Thokozani bogogo nomkhulu, igama uVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda umuhle akacali umuntu ubheka bonke abamcalayo. Ingoma yeza TV le, mina ngiyugojona lamanzi uVusi Muzi, uVusi imizi yamanye amadoda. Bogogo nomkhulu, today we are going to discuss about ukuthandaza nokuphahla. So we are not going to differentiate or to judge or to do anything that will offend omunye umuntu mhlambe ongabelieve on the other thing. So into engisho ukuthi ukuphahla nokuthandaza kucishe kufane kube yinto eyi-one. So ukuphahla ukukhuluma nengelosi zakho, ukukhuluma nabantu bakini abangasekho emhlabeni, sithi ukuphahla lokho. And then ukuthandaza ukhuluma noNkulunkulu umvelinqangi nengelosi zakho. So yabona mawuzophahla uphahla endleleni, uyakwazi ngichaza ukuthi uyakwazi ukuthi uphahle endleleni. Uphahle nje ukhulume nje nedalwa zakho, ukuzipraise nje, noma uzicele uzincenge, usho ukuthi nina bogogo nomkhulu ngelosi yami ngicela ungikhangisele manje, sengiyafika kule ndawo, noma mhlambe naku ngibhekana nenkinga sengiyafika kuleyo ndawo le enzima kakhulu. So bayakwazi ukuthi basondele ngoba vele uyababiza. So noNkulunkulu kunjalo, uyasho ukuthi uNkulunkulu wami ngicela ungikhangisele and then kule ndawo enzima kangaka. So umehluko uyini ukuthi mhlambe uma uphahla ubiza ugogo uMabonda, ubiza omkhulu uSigubhu, bese kuNkulunkulu ubiza abo-Abraham nalabo abanye abantu. So umehluko awukho, ngoba uma uphahla ubize, uyakwazi ukuthi uphahle ungabizanga igama lomuntu, uyakwazi ukuthi uphahle ungashisanga impepho, uyakwazi ukuthi uphahle ukukhuluma nje nabantu bakini, ukubiza isibongo sakho ukuphahla. Ukubiza nje isibongo sakho usho ukuthi nina bakomalume nabasekhaya ngicela ukuthi ningikhangisele manje, nokuthi uNkulunkulu wami ngicela ungikhangisele manje, ngoba manje angeke njalo uthi mawuphahla noma uthi mawukhuluma mawukhuleka kuNkulunkulu uthi mawuthandaza bese uguqe ngamadolo njalo. Uyakwazi ukukhuluma nomuntu wakho, uNkulunkulu wakho, ukhulume naye endleleni, ukhulume naye estradini, ngoba manje usuke umdinga ngaleso sikhathi. Manje kunemfihlo la. Imfihlo ithi, yabona kukhona ingelosi zakho ezazisebenzisa iBhayibheli, zithi uma sezilisebenzisa lelo Bhayibheli leli zinto zazenzeka. So bese kukhona labo babathi bona basebenzisa vele amakhambi wesintu, izinto zazenzeka. Manje njalo wena mawuzokhuleka vele kukhona ingelosi oyiphakamisayo vele ngaleso sikhathi. Akuyena u-Abraham, akuyena u-Abednego, akuyena uShadrach, kodwa ugogo wakho noma umkhulu wakho ophakamayo, noma umama wakho ongasekho emhlabeni uyaphakama, ngoba vele wayesebenzisa vele umthandazo, wayesebenzisa nje vele umkhuleko. So ngichaza ukuthi lezi zinto eziyi-two ziyafana, into eyi-one. Uma ukukhuleka nokuphahla into eyi-one, ngoba uma uyophahla uthi nina bogogo nabozibani bani uNkulunkulu ukhona lapho vele, ngoba into yakho ngeke ibe impumelelo ngaphandle ukuthi uNkulunkulu umvelinqangi vele ayivumele. That is why umuntu athi hayi so sesobonana inkosi mayivuma. Inkosi bani leyo mayivuma? Umvelinqangi loyo. So shuthi nanoma idlozi lingala, uNkulunkulu makavuma uyavuma. Nanoma idlozi lingavuma, uNkulunkulu makala uyala. Uyayizwa lento? So manje ngichaza ukuthi lezi zinto lezi zoyi-two azihlukani, umthandazo nokuphahla. Yebo, bese kukhona ukuphahla okudeep, ukuthi manje sesishisa impepho, sesihlaba imbuzi, sesenzani, loko okunye loko. Kodwa-ke bese kube khona like abo-all night prayer, abo-prayer session, massive prayer, into ezinjalo, uyakhuleka njalo, ubiza bathini ama-tongues. Then lapho okunye lokho. Kodwa ngisho ukuthi mina nanoma ungabiza ama-tongues ukhuleke wenzeni, ingelosi yakho iyangena. Nanoma ungaphahla wenzeni, ushisi uhlabe inkomo, uhlabe imbuzi, kodwa nje vele noma uhlabe imvu, vele umvelinqangi uzofika. Lezi zinto ziyafana bafethu, ziyafana bogogo nomkhulu. Mina nje ngithi into eyi-one. Nanoma ufutha usesifuthweni, uyakwazi ukuthi uthele umuthi omunye onzima kabi laphayana kodwa ukhuleke.
bathi khulekisa izitha zakho mkhulu, ukhuleke. Zenzeke izinto. Nanoma ngabe mhlambe wena sowusemanzini, uyakwazi ukuthi usemanzini, usemfuleni, noma uphethe iswasho esimanzi iswasho nje, amanzi, kodwa uphahla. Biza abogogo wakho, biza abomkhulu wakho, abomkhulu uMabonda, abomkhulu uTafula. Uyayizwa lento, bese izinto zakho ziyenzeke. So masifundeni thina esiphahlayo nokukhuleka, sikhulekeni. Nathi thina esikhulekayo, hayi shem, ngiyacela masiphahleni. Phahla nje, ubize isibongo sakho, ubize nje izibongo zakho zakomalume nebongo zakho zasekhaya, ekhaya kini la uzalwa khona. Uyayibona? So nanoma ungazibizanga nje, wabiza ukuthi nina bakomalume, nani basekhaya la ngizalwa khona, ngicela ningikhanyiseleni manje, sekunzima. Phela uphahla lokho, ukukhuleka futhi, ngoba ukhuleka ebantwini bakini. Ngoba ngithi uyakhumbula ukuthi umuntu makangena athi sikhulekile ekhaya, uyayizwa lento, sikhulekile nina kwaBhayibheli. Uyayibona? So bakhulekile ekhaya, ukukhuleka khona lokho. So masingahlukanisi izinto ezingahlukani, singahlanganisi izinto ezingahlangani. Thokozani, uVusi Mabunda. Itholakala eGermiston ku 084 972 9634. Thokozani.